Ngilo sasemazweni bengisacela ungizwe mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Dudlu ngilo sasemazweni zala abantu ziye ebantwini imbali ziyakhala ziyalila zililela ukufana nawe. Sewubona-ke amahle imbali enhle imbali ekhanga amehlo ami bengisacela ungiphe indlebe mamdungu ngokomqondo ngakulibala. Ayaya. Ngilo sasemazweni ngisakhala isililo esifanayo mntawezizwe mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Inkosazana emhlophe kwamalanga ezulu mbali yaqhaza mhlazane kudala umhlaba. Zala abantu ziye ebantwini mbali ziyakhala ziyalila zililela ukufana nawe. Kusayili igagu lako mangena le kwanhliziyo ngise lapho engifisa inhliziyo yakhe ikise khona ngelinye ilanga. Uzibhazubhazu ngamehlo ufuze konina lume umfana omuhle ngamehlo njengoyise bengisacela ungibheke emehlweni amahle ngilo sakomashobane buhle bezimbali zomhlaba wesizwe sakaZulu sekwaphela izinyanga ngilila isililo esifanayo nabadala sebeze balahla ithawula nangu ndodana ekuku engaganiwe madoda nalezi zimeshe engangithembisa ukuziletha kwakini amagceke sezaphenduka izaguga ezinye zasala emadlelweni sengoletha wona inzalo yazo nitholele ngizalayo okwembali emagcina akithi liyebuna imbali entsha emzini kababa ngidinga kube nguwe ngawe ngidinga ukujabulisa amakhehla angizalayo nabokhokho emazulwini ngidinga ukulikhomba esigcawini udwendwe kuthokoze izingelosi kuvuleka amazulu nasabalala kubandayo beze befisa ukuvuka emalibeni bomangena vukani siyabuqala ubuhlungu ngakula magceke inkosazane yolwandle uqobo vumela inhliziyo yakho mambulasi ikise lapho udingakala khona ngawe nginethemba lokuthi sasidalelwene nenhliziyo zezasidalelwene sekushoda kithi ukuba sivumelane ngathi sengiyabona usunyathela kowakithi amagceke amala ngezulu ayondizela eduzane uthingo lenkosazane liyophuza egunjini eyobulele kulo kuyoshaya umoya opholile ukheleza komoya wolwandle izimvemvane ziyondiza ubusika nehlobo Amahlokohloko ayohlokozela ethokozela ubukhona bakhe esigodini sangakithi. Izimbali ziyoqhaza ziqhamuka amakhamnandi nelanga lohlala empumalanga okobuhle bakho belanga liphuma kothokoza nemvelo uqobo. Ungumbala wopende wakithi ngawe ngidinga ukuvuselela ukuqhakaza kwelela khaya ngobuhle bakho. Zimo izintuka zonke siphelele bengisacela ulalela ukukhala kwenhliziyo yami. Nakho ukufela ngaphakathi kwehlula umntwana mhlazane efele embelekweni. Wena kaMashobane bengisacela ube ngumphemo wami wokugugela. Udondolo lami lokubambelela mhla ngiphela amandla isikhiye sokuvula ikhaya lami langomusa. Vuma mambulazi nentshedu wathi ngawe icoshwe izinkukhu isiyo zifiphala ezinjini zamehlo ngingayazi injabulo yokuthandwa nguwe. Angeke nganda kakhulu ngamazwi inkomo enomlomo ayinalubisi mamntungwa mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda.